Sanibonani ney'ngane zakwethu, ngiphinde ngibingelele bafowethu. Nazi iy'ndaba ey'ngenayo lapha. Kuthiwa u-coach wethu uNabi kule viki leli uma kuneSanday okwesokudlala neStellenbosch eCape Town uzobe engekho. Yo, ukuqala nje isizini igemu yokuqala uzobe engekho uMnumzane Nabi. Okulandela ukuthi-ke umfazi wakhe le eTunisia bathi ungene kwi-car accident. Ithi i-Kaizer Chiefs-ke imnikeza isikhathi esanele bathi uyobonakala mhlazana umfazi wakhe walulama ngokusho ku-Kaizer Chiefs wey'ngane zakwethu. Kuthiwa i-Chiefs izomnikeza nje isikhathi esanele, uzobuya mase-ready noma esekulungele ukuthi esengabhekana ne-Kaizer Chiefs. Njengoba naziyo ukuthi i-Kaizer Chiefs iyi-team enkulu bafowethu, iyamnikeza nje isikhathi esanele ukuthi-ke aye eyolulamisa unkosikazi wakhe njengoba engene engozini yemoto. Bafowethu-ke okusho ukuthi-ke uNabi nge-weekend noma nje kusasa noma nje Sunday, akithi Sunday uyobe engekho abafana behambe bayobhekana neStellenbosch le eKapa. Ekuyindaba-ke ezimbi kakhulu bafowethu ngoba phela isizini iyaqala. Isizini iyaqala kodwa asithembe ukuthi laba abazobe besele bazowenza umsebenzi omuhle kakhulu iy'ngane zakwethu kakhulu. Njengoba nazi ukuthi uNabi ukangabi bikho futhi nala sizini emagemini engathi nje ambadlwanyana kodwa u-coach owayekhona ey'bambela lakhe wenza kahle kakhulu ngoba ayikho igemu ayidliwa. Asithembe-ke ukuthi-ke njengoba ezobe engekho futhi lo ozobe ey'bambela lakhe uzokwenza umsebenzi omuhle kakhulu up until u-coach wethu abuye aqhubeke nomsebenzi wakhe abizelwe wona la kwi-Kaizer Chiefs. Awu bafowethu iy'ndaba ezimbi. Asithembe-ke ukuthi unkosikazi wakhe uzolulama ngokukhulu ukushesha, indoda endala ibuye ekhaya izosebenza bafowethu. Amathikithi-ke aphelile-ke ngane zakwethu njengoba nazi-ke alisekho ithikithi ozolithola, amathikithi aphele wonke bafowethu. Okusho ukuthi bengalitholanga ithikithi lakho ngeke usalithola ithikithi. So sithembe-ke bafowethu ukuthi ngeke kube nesiminyaminya le eCape Town ngoba kwi-opening game yethu, kungabi nesiminyaminya bafowethu, niphephe nonke. Niphephe nonke iy'ngane zakwethu. Siyayidinga nathi le win yange-Sunday, siyidinga ngamehlo abovu ngoba yezosibhusta nathi ukuthi singene kwi-race league. Yabo, masiyiwina soba nethemba lokuthi maybe siwenze kahle kule sizini. Masidliwa kuzobe kusho ukuthi soba nesizini embi, yabo. So nje i-must win yethu le esiya kuyo. So uNabi wethu-ke sithembe ukuthi bafowethu uzobuya ngokukhulu ukushesha, unkosikazi wakhe uzolulama futhi ngokukhulu ukushesha. Simfisela okuhle kodwa uMnumzane Nabi ukuthi asheshe abuye ekhaya bafowethu, nibe nosuku oluhle.